uyinkosi ebusayo kuze kube phakade uthembekile impela uNkulunkulu wethu uthembekile uNkulunkulu kusukela emaphakadeni kuze kube semaphakadeni sikunika ekseni uNkulunkulu wethu onamandla impela wena uyingcwele impela wena everlasting to everlasting namhlanje ekseni Nkosi yethu ukuthula kuyifa labantu bakho Baba wethu siyabonga uNkulunkulu ongcwele elakhi igama kule ndawo alidumiswe liphakanyiswe Baba wethu izimo zonke siyathandaza azilalele ukukhuluma kukaNkulunkulu siyabonga ukuthi abakwethembayo Baba wethu ongcwele bayafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa kepha emiphakade Father we pray namhlanje egameni likaJesu ukuthi khona kule ndawo inhliziyo yakhe ezozwela ithindwa izwi lakho elinamandla siyalibonga siyalamukela by the authority egameni likaJesu Kristu ophilayo amen sishayela umonqwela izandla kakhulu thank you Jesus sifunde uZakhariya chapter 4 kwelihle igama likaJesu siphinde sifunde izenzo chapter 3 omunye abengivulela izenzo chapter 3 bazalwane izenzo chapter 3 Zechariah from chapter 1, chapter 4, from verse 1. Ingelosi eyakhuluma nami iyabuya yangivusa njengomuntu evuswa ebuthongweni bakhe yathi kimi ubonani na ngathi ngibona bheka uthi lwezibani luyigolide lonke lunembizana yalo phezukwalo nezibani zalo eziyisikhombisa zikulo kukhona imibhobho eyisikhombisa kuleso naleso sibani esiphezukwalo neminqumo emibili eseceleni kwalo omunye ungakwesokunene sembizana nomunye ungakwesokhohlo sayo ngathatha ngasho kuyo ingelosi eyayikhuluma nami ngathi ziyini lezi Nkosi qhubeka yes ingelosi eyayikhuluma nami yaphendula yathi kimi awazi yini ukuthi ziyini lezi ngathi cha Nkosi yayisithatha isho kimi ithi lokhu kuyizwi likaJehova kuZerubhabhele lokuthi kungabi ngempi kungabi ngamandla kepha kube ngomoya wami kuphela usho uJehova Sebawoti sifunde izenzo chapter 3 siqale nje ku verse 6 bazalwane ukuze sizo ngadla isikhathi verse 6 Izenzo chapter 3 verse 6 Kodwa uPetru wathi isiliva negolide anginalo kepha lokho enginakho ngikupha khona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha hamba wayesembamba ngesandla sokunene wamsukumisa kwaqina masinyane izinyawo zakhe namaqakala Cela ufunde verse 12 khona uPetru ebona lokho wathatha wathi kubantu madoda akwaIsrayeli nimangalelani ngalona nisiqolozelani ngokungathi simenze ukuba ahambe ngawethu amandla nangokwethu ukukholwa na ngicela ukhuleke Baba ongcwele yise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu ophilayo owayenguye ekuqaleni okhona manje ozoba khona kuze kube phakade
Themba labo bonke abakholwa kuwe. Dwala elimiyo ingunaphakade. Mpheme wethu sonke wokuphephela. Nkulunkulu siyakhuleka nakulesi sikhathi. Izwi lakho ke Jehova linguwena uqobo. Baba liphefumulelwe nguwe. Nkulunkulu onamandla athi ohlabelelayo onalo izwi lakho angenqotshwe lutho. Thank you, Nkulunkulu Jesus. siyakhuleka Thank you, nakulesi sikhathi ukuthi Oh, Nkosi yes. tshala okusha Thank you, empilweni zethu Jesus. ngezwi lakho. Yes, Ngiyakhuleka yes. dala Nkulunkulu okusha Ngiyakholwa, empilweni yalowo nalowo mntwana wakho ngezwi Let it lakho be elinamandla. in Jesus. Nkulunkulu khuthaza lapho Nkulunkulu sekuphela khona amandla ngezwi lakho. Thank you, Jesus. Ngiyakhuleka Nkulunkulu ukuthi buyisa nethemba Yes. labe seliphela Ngegama khona likaJesu. ngezwi lakho. Namhlanje Nkulunkulu namandla sibuthene kule ndawo ngenxa yezwi lakho. Ngakho Nkosi Thank you, khuluma Jesus. inhliziyo yakho ngomlomo wenceku yakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi yethu. Amen. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Dwala langifela kuwe ngiyakhosela. Dwala langifela kuwe bazalwane. Intenza umhlaba uhluke kunamanye ama-galaxies uma uzwa kuthiwa kunezinye izindawo. Ayibonga Inkosi, yini enza umhlaba umele izinto ezinhle kangaka, yet kukhona ezinye izpace la kwakungahlala khona abanye abantu. Ayibonga Inkosi. Khona into eyenziwa umoya ongcwele emhlabeni uma ufunda uGenesis chapter 1. Lithi iBhayibheli umhlaba wawumnyama, wawuformless. Umhlaba wawungena shape. Kodwa umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka. Into eyenza umhlaba kuhlaleke kuwo udevelop njalo kube nama ideas njalo yingoba umoya ongcwele, the Spirit of the Lord hovered upon the earth. Umoya uhamba noma uhoverisha phezu komhlaba, khona izinto ezasala zikamoya. Uma ubona izinto ezinhle emhlabeni abantu becabanga izinto ezinkulu uma ngathi bayicabange kanjani, zasala ngalesikhathi umoya ehoverisha phezu komhlaba. Ayibonga Inkosi. Lapha kuZakaria uPastor Thuli ubemvulile ngesikhathi ngilalele, bengifisa ukushumayela ngenye incwadi, kodwa the Spirit was hovering upon this scripture. Umoya ongcwele ubelokhu nje engathi unyakaza phezu kwaso. Kunezinto bangcwele uNkulunkulu afuna ukuyikhuluma nathi kule ndaba. Hallelujah. uJehova uzambulile ekseni ngalesikhathi kukhulekwa. uMamsolani uvule incwadi kaJeremiya, lithi iBhayibheli uJeremiya kwaphinde kwabuya izwi esejele, ngoba lelizwi ngathi
lake lafika kokuqala uNkulunkulu wanganela ukuthi lilanele uma umuntu esejele ngathi angaphinde atshelwe into akayizwa ukuthi noma usejele kodwa uNkulunkulu usenawe kulelo jele. So uNkulunkulu nawo umkhuba wokhuvarisha phezu kwendaba eyodwa, kuyenzeka ushumayele ngendaba undlula ushumayele ngenye bese kufika ngelinye ilanga nje igest noma uye kwenye inkonzo eyimvuselelo ufike kushunyelwa ngalo ndaba uthi kwakukhulunywa izinto engiqala ukuzizwa kanti kahle wena owandlula but uJehova wayesenendaba kuleya ndaba eyayivuliwe. Amen. So la bazalwane, uZakhariya khona into enamandla engiyifundayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngengelosi yakhe wayithuma kuZakhariya. uZakhariya lithi iBhayibheli wayephansi noma wayelele phansi, kodwa indlela ingelosi eyakhuluma ngayo waba njengomuntu ophaphama ebuthongweni. Kusho ukuthi ukukhuluma kaNkulunkulu bazalwane, ukuzukuza ukuthi ukukhuluma kaNkulunkulu kuletha i-awakening. Kukhona into othi lezi zinto benginazo kodwa bese ngingazinakile bese ziyavuselelwa. Khona abantu abanempilo yomthandazo kodwa basathandazi, hayi ngoba ayikho iphakathi kwabo, kodwa kudingeka nje izwi le-awakening, lemvuselelo. Kukhona abantu abanezinto ezinkulu kodwa lezo zinto zidinga just an awakening, ukuvuselelwa. So ingelosi kaNkulunkulu ke imbonisa uthi lezibani, uthi lezibani lwaluyigolide. Lapha ethini lezibani kunezibani eziyisikhombisa. So kuyachazwa ukuthi ngapha kwakukhona imbhobho eceleni yamafutha yayisupplya amafutha. So ngiyakubona ke lokhu ngoba uma ukuchaza into engaqondakali, ingelosi kisiyambuza ithi, Zakhariya kuyini lokhu? Uyachaza ukuthi ngibona lokhu, ngibona ibani, ngibona lokhu, ngibona lokhu. But akaneli enhlizweni yakhe. Ayikwazi ingelosi ithi ingibuze into eyaziyo, nginike incazelo bese incazelo yami iba right. Kushuthi khona lokhu ingelosi okwahlukile ekwaziyo. Usethi uZakhariya, why ingelosi ingibonisa lezi zinto? Useyabuyela engoliseni kuZakhariya uthi kuyini lokhu esengikuchazile ngoba ngikuchaze ngengqondo yami, kodwa ngokwengelosi kuyini? Ithi ingelosi lokhu kuyizwi likaNkulunkulu. Nayo ke indaba yami namhlanje, lokhu kuyizwi likaNkulunkulu. Izibani ziyabonakala kuyizinto eziphathekayo, uthi lo izibani into eziphathekayo, kodwa uma ukubheka akuveli ngamandla omuntu, kodwa kuvela ngezwi likaNkulunkulu. Izinto ezivela ngezwi likaNkulunkulu bazalwane ziyizwi likaNkulunkulu. Lapha encwadini yezenzo lithi iBhayibheli uPeter unyukela ethempelini. Mayefika ethempelini esangena eminyango khona indoda ela eceleni. Le ndoda yayikhangeza ifuna ukwamukeliswa. Indaba ithi oPeter noJohn bathi isiliva negolide asinalo, kodwa sokunika lokhu esinakho. Yini abanayo? Yizwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bathi sibheke base bembamba ngesandla kwaqina amaqakala wahamba. Yini lento enzakalayo? Yizwi likaNkulunkulu. So le ndoda uma uhlangana nayo uyibona isikwazi ukuzihambela
ngiyacela ungathi iyazihambela nje ngamandla omuntu kodwa kusika ukuhamba kwamandla omuntu kodwa ukuhamba kokusebenza kwezwi likaNkulunkulu. Ayibonge inkosi bazalwane. Kuyini lokhu namhlanje nje ngifuna ukuchaza ukuthi kuyini lokhu. Kunabantu la phakathi kwethu kwenzeka izinto ezinhle empilweni yakho uzitshela ukuthi unenhlanhla ehlukile kunabanye abantu kodwa ngizokutshela ukuthi lento eyenzeka empilweni yakho enhle kuyizwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu liproducer izinto eziyizwi likaNkulunkulu. Iphubesi lizala iphubesi. Akwazi ukuthi ungahlangana nezwi kwenzeka izinto ezinhle bese izwi uyalikhipha kulezo zinto kodwa lezo zinto ziyizwi likaNkulunkulu. Ziyizwi likaNkulunkulu. uIsrayeli ngalesikhathi ephuma eGibhithe wake wahamba ehlane akwangaguga impahla zabo nonyawo lwabo alivuvukalanga. What is this? What is this? This is the word of the Lord. Lokhu kuyizwi likaNkulunkulu. Ngizosho namhlanje khona abantu abala endlini uma ubheka impilo yakho undlule ezintweni eziningi undlule kanjani. Lokhu kuyizwi likaNkulunkulu. Lokhu akusiya amandla omuntu. Akekho umuntu owashonelwa abazali onjengawe. Lokhu kuyizwi likaNkulunkulu. Umingale zihlale emgaqweni ezakho zihlale ekhaya. Kuyini lokhu? Lokhu yizwi likaNkulunkulu. Yizwi likaNkulunkulu. Kuyini lokhu bazalwane? Ngifuna ucacelwe. Uma ungena esibhedlela ugula ungena nabantu bashone mawuphuma ubokwazi ukuthi this is the word. Yizwi leli, yizwi leli, yizwi leli, yizwi leli. Uma abantu beshunyezwa intshumayelo izwile waphakamisa isandla bathi bonaya ngikholwa lento wokwazi ukuthi I am a product of the word. Ngiwumphumela wezwi. Uthi ingelosi lokho kubonayo akuwona amandla omuntu but yizwi likaNkulunkulu. Ngizokhuluma nje ngezwi likaNkulunkulu elenzakalayo. Le ncwadi bazalwane igcwele yini sithi izwi likaNkulunkulu? Igcwele izenzo zabantu abenza ngokuqhutshwa yizwi likaNkulunkulu bakhipha ama results ezwi likaNkulunkulu. Ngizokhuluma ngokholwa ukuthi impilo yakho izoba yizwi likaNkulunkulu. Abantu bazoyibheka bathi this is the word. Akekho umuntu ongaphila impilo enjena besayama izinto inyakaza akusamanga wena kume izwi eliphakathi kwakho because this is the word. This is the word. This is the word. uDaniel bazalwane kona into thina masibuka ngaye esemphandweni wengonyama sibuka umuntu ongadliwanga izingonyama overcome indlala yeingonyama. Kahle akusi uDaniel ongadliwanga ingonyama kodwa lokhu kwakuyizwi. Ingonyama zazingezilidli izwi ngoba ziliqonda izwi. Uma uphuma udabula phakathi kwezitha zakho wakwazi ukudabulanga wena kudabula izwi. Uma uthakathiwe kwangenzeka intando yabathakathi bebengathakathi wena bathakathi izwi. Izwi alithakatheki. Izwi linamandla. Izwi liyanqoba. Izwi liyaphumelela. Izwi liyaphumelela. Izwi liyaphumelela. Ngizokutshela ukuthi usazophumelela
Mawusuphumelele okwazi akuphumelelanga wena kuphumeleliswa. What gets successful? Lalelani bazalwane. Uqeda umatric awazi wenzakalani. Akekho ofuna ukukulekelela ukuthi uqhubeke nempilo. Yazini abantu bangafuna ukulekelela. There is a word within you elijealous elingafuna usizo abantu. Abantu abangakusiza abakulahlanga. Musukubazonda wena unezwi izwi lenza abantu mabeqhela lisha izandla ukuthi this is my moment ngoba lo muntu shall be a product only of my word. Wena ngizokutshela ukuthi abazali bakho bangahlukana kodwa uzophumelela. Abazali bakho bengasebenzi uzophumelela. Awuzukuphunyeleliswa imali yabazali kodwa uzophunyeleliswa amandla ezwi. Iyabuza indoda uZakaria ithi what is this? What is this? Hallelujah. Kunabantu abala endlini unombuzo. Why impilo yami? What is this? Yini izinto zibe kanje? Lalela ke noma ngakuthiwa njengamanje izinto ziyaconfuse zihlangahlangene kodwa ngithanda into eyodwa azihlangahlangene kuwena kodwa zihlangahlangene kunezwi phakathi kwakho. Izwi lisazovuka athi uDavide, arise O Lord and scatter my enemies, ngoba wayazi ukuthi akuliwa naye kodwa kuliwa noNkulunkulu ahamba naye, kuliwa nezwi eliphakathi kwakhe. Ngizosho namhlanje ukuthi you are the word of the Lord. Uyizwi wena likaNkulunkulu. Izinto ezikwehlelayo zizokhipha ama results ezwi likaNkulunkulu. Ezwi likaNkulunkulu. Lo bhuti lo owayekhubazekile bazalwane wathatha oyiswa la eminyango ukuzokwamkela imali. But no matter ungahlanganisa ama calculations emali ayithola ayiki amount eyake yamenza wakwazi ukusukuma. No matter ubani omnika malini kodwa leyo mali engekwazi umenza sukuma. Kodwa kwase kufika amadoda azo explain ukuthi this is not the situation of silver and gold kodwa lesisime sesu ukuze izwi lazeke, ukuze izwi lidunyiseke. Ndoda bekumele uhlale phansi so that when the word comes kuzobonakala ukuthi imali ikhona kodwa ikusizanga. Wena ubudinga amandla ezwi. Ngizokutshela ingqondo ikutshela ukuthi udinga imali eningi. Ngithi imali outside of the word is useless kodwa imali ilalelwa yizwi likaNkulunkulu. Mali plus the word, there is power. But imali mayingenazo incithakala, i-destruction le. I-destruction le. Le ndoda ayisukuma ngisithola imali. Kodwa makufika la madoda, awu madoda. Awu bazalwane. Awu bazalwane. Ngiyakhuleka enhlizweni yami ukuthi ingane zakho ezingekho la enkonzweni zingahlangana namadoda somewhere else. Zingahlangana namadoda athi isilver negolide asinalo kodwa khona into esiphethe. Wena ubungathandi kuyesontweni lama wakho kodwa uhlangene nathi esiphethe izwi likaNkulunkulu, ngoba izwi likaNkulunkulu bazalwane lenza izinto ezingenzeki ebantwini. Uma bethi abantu lesishosha angeke sisukume kodwa silikizwi. Mabethi abantu lo muntu wathakathwa angeke aphumelele, mnikizwi. Izwi lodwa linamandla. Linamandla, linamandla, linamandla. Angibuyele emuva bazalwane. uZakaria nengelosi kwakubekwa into efanayo phambi kwabo. Kubekwe izibani, kubeke nothi phansi olwalishoka izibani. Niyazi bazalwane ukuthi lo mfanekiso
wothi nezibani lento eshokile eyigolide imela uNkulunkulu noma imela uMongcwele thina simi njengezibani noma abantu bangasidelela angeke bayidelela into esishokile noma abantu bangasi-undermine kodwa ngeke bayi-undermine lento esishokile lezibani kwakuyibani njengezibani zonke kodwa into ezazimi kuyona yayinamandla ngizokutshela ukuthi noma ungadeleleka ungasuki kuKristu ngoba wena ungadeleleka kodwa into kuyona inamandla uJesu omkhonzayo omikuyena unamandla uyathwalana uyama nabakholwa nguye uyama nabakholwa nguye uDavide khona into engithandayo ngayo lithi azange abe angry azange acasulwe ukuthi ulahliwe nazi bazalwane uma kuthiwa hamba uyolusha izimvu unganakwa ungafika lapha emvini kukhona umnikazi wenzivu oshoda ngabelusi besathi ngingak-adopt ulusi ezami ngikunika isalary engcono uma ubitha ushiya la ungele la kodwa uDavide waqhubeka walusa izimvu yini emenza aqhubeke alusa izimvu ekubeni azi kahle ukuthi hayi ngoba ngiyolusa izimvu ingoba nginikelwa ukuthi ngiyodliwa yizilwane uDavide wa-understand into eyodwa uJehova ungumalusi wami angiyukweswela noma ngilahliwe iprovision yami ayivele ebantwini ayivele kubazali ivela kuJehova ngizosho ukuthi namhlanje noma isimo siphambana nawe kodwa walusiwe khona indoda omehlo ayo aphezulu kwakho nometha isimo sempilo yakho sithini hallelujah kanti ngelinye ilanga same David kuzofika indoda kubo kaDavide ngoba uJehova othumelayo ngesikhathi esifaneleyo wa-enjoy uDavide wabekezela ngizokutshela bekezela uJehova usezothumela help is on the way uJehova uzothumela usizo olumangalisayo uJehova uDavide uyalusa kanti kuyehlelwe emazulwini someone is going to be sent ukuze uDavide asizakale kusuka indoda ethunywe uNkulunkulu iphethe amafutha hamba endlini kaJese mayifika namafutha endlini kaJese kuthi hayibo khona inokonakele kwaqhamuka indoda kaNkulunkulu ithi ngize ngokuthula inkosi ingithumile ukuthi ngizogcoba endlini kaJese lalelani ke bazalwane kwaqhamuka ke idlakela lithi iBhayibheli waqala kokuqala lithi iBhayibheli akuzange kube uyena waya kowesibili akuzange kube uyena waya kowesithathu akuzange kube uyena ayiboka inkosi bazalwane ngalesikhathi ke sebephela bonke wabuza umprofeti kaNkulunkulu wathi akasekho yini omunye ngicela ukusho futhi umuntu othunyiwe bazalwane angakufica ungekho kuleyo ndawo kodwa uyeza ukuthi khona ongekho la ayibonga inkosi lithi iBhayibheli wathi akasekho yini omunye kwathi ukhona usekwaluseni wathi angeke sihlale engakafiki kuthiwa walandwa mayebuya uDavide kwathiwa this is the one yini kube yilo yingoba lo uyena according to the word lalelani bazalwane umulalela izwi lenza izinto zikulalele you command ulalelwe ngoba wena ulalela izwi njengoba ula uzothatha izwi bese uyokhuluma nezinto zikulalele according to the word that is within you lithi iBhayibheli mayifika kwasethiwa no nangu umuntu oyena yena awubazalwane kule nkonzo namhlanje kuthi angithi you will be the one abazofunwa abantu kodwa uma kungena wena kuthiwa nange besimfuna makungena nje wena kuzothiwa this is the person we were looking for wena noma ungahlala la ehholo ukhonzele khona kodwa izwi linamandla izwi lizokwenza ube ulo ofunekayo ube ulo ofunekayo ama-companies afuna abantu ngizokutshela ukuthi wena lo ama-organizations azofuna abantu kuzothiwa this is the one
yilo esimdingayo, yilo esimdingayo. Lithi ke iBhayibheli mayefika wagcotshwa uDavid. Engiyalithanda ugcobo makuugcobo lwangempela. Mali ugenuine. Uthi uqeda kugcotshwa ngoba unamandla. Bese uphindele kwaLuseni Yosefu. Kuseva umuntu ogcotshiwe. Izimvu zilawula umuntu ogcotshiwe. Abantu bakubona ngathi usewumalusi kanti sekunogcobo. Izimvu azisaluswa wena. That's why le ndoda ithi isekwaLuseni ithi intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza ngoba angiseyona umalusi wasekuqaleni kodwa senginogcobo, sekunoNkulunkulu phezukwami. Ngiyathandaza uzobuyela emsebenzini ojwayele ukwenza kodwa uzoya njengesisebenzi esigcotshiweyo. You will do things according to ugcobo oluphezu kwempilo yakho. Bazosabathe bakuzama ngalokhu kunqaba ugcobo athi ohlabelelayo kwanqaba umusa. Ningibona ngiphila nje luzonqaba ugcobo, luzonqaba ugcobo nempilo yakho. Abakuzondayo abakuzonde luzonqaba ugcobo nempilo yakho. Abenza izinto abazenze kodwa ngithi ugcobo, the anointing ugcobo luzonqaba ngempilo yakho. Number 2 bazalwane, what is this? Uyabona izwi likaNkulunkulu to prove izwi likaNkulunkulu. Look, buka izinto elindlula kuzona. uShadrach noMeshach kwangasi abantu bona uqobo lwabo abangena emlilweni, but kwangena izwi. That's why kwamanifesta inhloko yesu Kristu Jesu bese emlilweni. Into la eyenzeka uDavid umubona izinto athe go through zona. Ngifuna ukubona izwi likaNkulunkulu lindlulaphi njengoba ukhala ukuthi ngandlula la. Ngifuna ukutshengisa ukuthi mase ungaphesheya thina sizukushayela wena izandla sushayela izwi. Sithi wena kade wakhathala kodwa izwi lakuthwala, izwi laba namandla. uDavide uzingelwa uSawuli kodwa uyabaleka. uDavide uthola uSawuli elele ngabe uyambulala kodwa uthi no, uma ngimbulala kuzobe ngathi ubulawe yizwi. I respect izwi ngaphezulu kwendlela engizizwa ngayo. Lithi iBhayibheli wamnyeka wangambulala. Yini egcina uDavide? Ingoba ufuna ukuphila, izitha zakhe zikhona ukuze izitha zakhe zizobona amandla. Ngiyakuthandazela izitha zakhe azingafi, ake zikubona uphila ngoba akuphili wena, kuphila izwi likaNkulunkulu elinamandla. Izitha zakhe zibe khona ukuba wofakazi ukuthi azama ukulwa nawe kodwa izwi lakubamba lanqaba nawe. Indlala yalwa nawe kodwa izwi lanqaba. Inhlupheko ukuzamazama kwafika but the word izwi lanqaba, izwi lanqaba. Kule nkonzo yanamhlanje noma ngakuthi uyapi uyondlula emlilweni onjani, ngizosho izwi lizonqaba nempilo yakho. You will survive ngenxa yamandla ezwi. Wena awungenqotshwe uthe ubabudume ehlala phansi wathi asikho isikhali esilolelwe wena esiyophumelela ngoba wena uyiproduct yezwi likaNkulunkulu. Sengihlala phansi uma abantu beqalekisa basebenzisa ukukhuluma, basebenzisa amazwi. Mayethi umuntu you'll be nothing, angeke ube yilutho noma ngathi umsukelileke ngoba lithi iBhayibheli a curse without a cause asisebenzi. Ake ngithi there is a cause. Usuqalekisiwe but ngizokutshela ukuthi wamkela izwi li neutralizer icase ingabi namandla. Okuqalekisila sabathi uyaqalaza akubona ukuqhubeka izinto ayishilo zingenzeki ngoba kusenzeki lento ayishilo usubambe izwi. Izwi la neutralize icase
khona abantu abaphupha izinto ezironga bejahwa yinyoka begwazwa kodwa lelizwi lizoneutralize iphupho elibi wena you will still be stronger angeke uthi uvuke embhedeni ususha uvalo akekho okujahayo ngephupho nje kuphela kodwa namhlanje uzokwamela izwi elinamandla ngaphezulu kovalo lwakho no matter usabani no matter usatshiswa yini kodwa izwi phakathi kwakho lizophumelela izibani uthi lwezibani kuyini lokho kuyizwi likaNkulunkulu can you believe that bazalwane kukhulunywa ngezibani la simple bani kodwa ingelosi ithi izwi likaNkulunkulu khona izinto ezibonakalayo kodwa izwi likaNkulunkulu lezo zinto wena uyabonakala that's why abantu bekundermine kodwa bazi ukuthi sekukhona izwi that will result you becoming that waiter indoda eyisishosha kwakungasahambi yona bazalwane kwafakwa izwi kwathiwa lokhu esinakho sikunika kona egameni lika Jesu abasho ukuthi sikunika igama khona into abakunika yona kodwa bakunika egameni lika Jesu ngoba baningi bashumayela izwi kodwa balishumayela egameni lika Jesu nabo bathi sikunika izwi egameni lika Jesu izwi lathi take over uma amathambo yahamba indoda sekuhambani kuhamba izwi ngizokutshela ukuthi namhlanje uzongena eoffice akuzungena wena kuzongena izwi noma ungena esimeni kuzongena izwi wena uzondlula because izwi linamandla okukudlulisa esimeni kunomuntu ola endlini cela ukutshela before uye esibhedlela bakutshela isifo naso bazobe bengaqamba mangabazalwane bazobe bekhuluma ifact kodwa ngizokutshela ukuthi namhlanje uzolanda izwi elizothi makuthiwa unesifo esithiwa makuthiwa une cancer bese uthi not by might not by power not by might not by power but by the Spirit of the Lord ngahlanzwa ngaphulukiswa nginamandla ngizonqoba ngiyaphumelela uzobatshela utshele nesifo sakho uthi not by might akuzukuba ngamandla ami kodwa kuzoba ngomoya ongcwele umoya ongcwele umoya wokuphila umoya ongcwele umoya wamandla umoya ongcwele umoya wokuhlakanipha umoya ongcwele wake wathinta uLazarus ethulethuleni uLazarus waphila umoya ongcwele wavusa uJesu kwabafileyo not by might not by power but by the Spirit zifo zami angisahambi ngamandla ami kodwa sengihamba ngomoya ongcwele mndeni wami angikhulumi phezulu ngamandla ami ngikhuluma ngomoya ngithi lo mndeni uyaphumelela lo mndeni uhlula inkinga zonke lo mndeni uyabusa lo mndeni ungaphezulu kweinkinga zonke not by might not by power not by might not by power but by my spirit but by my spirit but by my spirit kunabantu la endlini ngizokutshela ukuthi impilo yakho from today not by might not by might lento yamandla ibeke eceleni usho njalo umfundisi Thuli wathi put amandla akhe eceleni and you'll see the Spirit ngizogcizelela egameni lika Jesu ukuthi kuleli viki no matter what akuzukuba amandla akho akuzukuba amandla akho kuzoba umoya ongcwele bazali nanga umoya ongcwele ethi kuleli viki ungathethi ungabusathetha ngoba your might ayisebenzanga ungabusathetha kodwa wongena ekamelweni uthi by your Spirit Lord ngomoya wakho Nkosi ngomoya wakho nginikela leli khaya ngifafaza umoya wakho ngithi umoya wakho awusebenze kule ndawo ngithi your Spirit take over noma yiphi inkinga odibene nayo ngicela umthandaza uthi moya ongcwele thatha indawo yakho moya ongcwele busa phezulu kwalesi simo moya ongcwele anginawo amandla kodwa I depend on your Spirit Zerubbabel akuzukuba amandla akuzukuba ngempi
kodwa kuzoba ngomoya. Akuzukuba ngamandla, akuzukuba ngempi, kodwa kuzoba ngomoya. Moya ongcwele siyabonga in Jesus name. Shayela uMongcwele izandla in Jesus name. Thank you, Jesus. Asime ngezinyawo bazalwane, praise the Lord. Ashaye izandla one more time. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. What a powerful word, what a powerful message, Bangwele. Father, we thank the Lord for the power of His word that shall continue to produce results even after we have left this place. Egameni lika Jesu Christ wase Nazareth. Father, I pray that you'll provide new strength to your children. Ngenxa yamandla alelizwi lanamuhla. Father, I speak to every situation that we have encountered, every challenge that we are going to encounter, not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. I declare victory in the name of Jesus Christ, our Lord and King, our Father who rules and reigns in eternity and forevermore. Somebody shout amen. Praise the Lord. Shazandla kakhulu. Thank you so much. Praise the Lord. Singabe sisahlala phansi Bangcwele sesiyabusisa. Amen.